Angithi bhala maphalane uzongibhala nami Uzongibhala nami Uzongibhala nami Angithi bhala maphalane uzongibhala nami Uzongibhala nami Uzongibhala nami Angithi bhala maphalane uzongibhala nami Uzongibhala nami Uzongibhala nami Angithi bhala bhala uzongibhala nami Uzongibhala nami Uzongibhala nami Ngiyabonga baba wami ngokungilanda ehlane Zungibhale encwadini engcwele Baba wami ngikhokhele Ngizalwe kabusha ngomoya oyingcwele Ngingene nabakithi ngingene Zengingene Today I woke up feeling like I'm the one in the billions. Ever had anything I like? Talking all the millions. Oh, today I woke up feeling like I'm the one in the billions. Ever had anything I like? Yeah, talking all the millions. Yes, saseyuwe somuhle mhlawumbe sisahamba Oh, so kahle kahle besicubuze kuhlala la vele. Ngabona wazibonga abantu abahlala eRes. No, kahle kahle besikhamba nami la besomkalakazi yabo. Angazi but noma ngizwe ngithi ngifuna ukwazi igama lakho. Ngizongixoxa ngakho ukuthi hlusulala bese. Ngimoshela isikhathi lesi nginaso. Uzona ngazi kodwa sathi kahle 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 bese. Esinephathi lapha esithu yabo. Angazi noma ngakhona nifika. Ngiphathe yakho. Washo kanjani? Ngasikhathini? Around 7, 8, 9 nje kanjalo. Inkinga ukuthi mina ngihlala lezi. Uhlala Hlala nami. Lesifoni yakho ngifuna namba yami. Osengimtholile wamudala Okudala ngangigula ngaye Usengiqomile wamudala Ojabulisa imizwa yami Ngisho ubaba sekudala ngibuza Ethi kodwa uphuma qondana Boy, Lucas, boy. Hola. Mama, eso se lo hace muy claro. Into anaphila ukuthi ngibanini. Engihamba nomxhosa mfethu. Awanga phela Thomas bawufakile izwane. Ngakuzwa. Bafana lo ntenteke lwana wazi. Kundiyana mina ngohlala nosikelela ngale. Bavele ba WhatsApp group lo la. Amntwana manje awusho nto. Sazi sifunde nje kancane. Nafana ngabhala manje ngiyayisile nje mathodo. Akuyadala boy. Kanti ubulala umuntu vele. Bengingalo mfethu lokuzana kumkalakazi. Kodwa vele uyabuya ngisathi mina manje Make. Sho boy. Ya ngiyeza ntwana ngiyeza ngisela kusiboneni. So ukuwena. Owaye ngizwakala. Showcase. Siboneni. Sizocheckana mfethu. Awu phela mfethu umphathe phela namo. Akuleka ngizobona sesikhulu. Okay. I just wanted to surprise you. And besides, get what I can run now. Yeah, ngikuxelele ngalo guy enhlala naye. Ubone uyifike phapha phezulu kwetafule yakhe. Fa ebusweni bami.
Yo, Tommy. Ungasho sekutshelanga. No, ubetter right. Now ubetter. Please don't come here, guys. I told you that. By the way, what are our plans for the weekend? Banga, I am invited to a party. A party, Tommy? Yes. Where, Tommy? S2. Ngicela ngibani waThumi? Khuleka uthabelani ngizele umngane wami so. Wait, Thumi. S2. Yeah, so Apha nje ecaleni Thumi. Yeah. Hayi, ngizithumi. Toms, just look at the bigger picture. So look at the guy. Bra, I'm so over with just I just did. .com and Oh. Igama lakhe liqala ngo S Toms. Usinox. Crop top Tommy. Oh my god, it's Mama. Chop. As I'm on trash. Please do my makeup, Chop. Okay. Thân nếu là người bạn được con à? Can I protect you, babe? Protect you, babe. Can I protect you, babe? Protect you. I'm coming. Saki. Hello, Njani? Ngiyatshela. Right, Mama. How ufike nini lapho? Ngiyafika nje, Mama. Well, I was planning to come back on Sunday, yabo. Kodwa-ke since abafethu banepatnyana, yabo, couldn't miss that, yabo. Mina nhleli nabo nje kodwa bangixolelanga. Seriously? Yazi indaba. Ngiyayikholela. Kodwa-ke khululeka, I'll keep you company. Try to pay the future. Yini manje? Credit nyana nje. Credits. We're trying. You've been getting many credits. Hey, awungishana wena. Kodwa-ke, uzoya lapho? Yeah, of course ngizoya. Kwenza distressa inkinga zininzi nje so. I-stress zona. Umuhle kanje stress la. Hayibo ayikho leyo nto lalela. Into engizoyenza mina ngizofika ngikulande. Yabo? Uzolanda mina. Yeah. Uzolanda. Yeah. Yahlala. Saki bye. Yeah. And then Bye Saki. What the hell do you really mean? You finally found it, that's exactly what you really think. Let me tell you, bro, true love don't really exist.
Sawona mfethu. Molo. Ngithi igama lami Siphamandla. Like ngiyakwazi ukuyi-crush yami since the last semester. wow, mfethu asikahle hle ngifuna ukutshintsha wami mfethu. Ngiyabonga. But you know, kubana njani? Yeah, how ngiyazi mfethu, and that's what I like about you mfethu. When you don't hide it like some of us do. You're also like, oh my god, like I'm surprised. As in, vele ungiphi number yakho mfethu, because you know how discriminating people can be. Yeah. 07 I'll text you, ne? Okay. Tola